zokuqala kule conference ezosithatha kuzokube ulula suku la Saturday. Samukele baba umfundisi akahambi yedwa bana mama sihlanganisa izandla zethu baba uNjomane sihlala Singahlala phansi ngibingelela abazalwane egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Leadership yalekhaya siyabingelela ebandleni lami. Ngicela sishayele izandla, sibashayele izandla. I-administration yalekhaya siphinde sishaye izandla. Wow. Umuntu uzizwa amukelekile kusuka emgwaqweni. Bahamba nathi baze bayohlala nathi phansi. Sibashayele izandla kanye nathi. Ngicela ke siyezwe lenkosi ibandla lonke sicela bingelelile. Worship team siyabingelela nezilabahla bazalwane. Apostoli Sikhakhane siyabingelela. Umama nobaba uNzama siyabingelela egameni likaKristu Jesu sibashayele izandla enkulu. Ukuze ngingamoshi ngisho isonto isikhathi sami ngicela ke siye straight ezweni lenkosi. Encwadini kaLuka chapter number 7. Luka chapter number 7. Luka. Makukhona ophethe icelo ngicela asifundele uverse 1 no verse number 2 emacelweni number 90. Awufunde nje. Verse 1 no verse 2 number 90. Thatha Nkosi inhliziyo uyihlanzisise kahle ingcolile idukile nazi izono zithi phandle sengethemba igazi lakho elaphalazelwa thina esiphambanweni sakho lingihlanzisisa mina onke amanzi aselwandle nazi ingazi zonke ezinye zingegezi izono zami ngisho noma siba sinye. Qhubeka. Fundela wonke. Konke ukuzama kwami ukushiya nokuyeka kanye nemisebenzi yami konke lokho kohluleka zonke izinyembezi zami ukukhala nokucela kungezihlanguli izono azivumi ukuphela. Ngicela uthandaze nkosikazi wami. Siyabonga uNkulunkulu ophakeme, uNkulunkulu ongcwele, uNkulunkulu ongehluleki ngandizwi lakho khona phakathi kwethu. Thulile inhliziyo yakho Baba uthongcwele sililanda ilizwi lakho sahlule ngalo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siphume uNkulunkulu ongcwele singafani nesingene siyikho uNkulunkulu ongcwele. We pray ukuthi uNkulunkulu onamandla udale obusha Baba wethu namandla onke ngaphakathi kithi izwi lakho uNkulunkulu ongcwele othambuyile emuva lingawenzanga umsebenzi elinjengemvula Baba wethu namandla onke siyalamukela khuluma ngalo phakathi kwethu egameni likaJesu amen. Hallelujah. Ngicela ungasifundela from verse number 11 kuze kufike ku-17. Encwadini kaLuka chapter number 7 from verse number 11. Ivangeli ngokuqala
likaLuka chapter 7 soqala evesini lika-11 siye evesini lika-17. Ivesi lika-11 lifundeka kanje: kwathi ngangomuso waya emzini othiwa iNayini, wahamba naye abafundi bakhe nesixuku esikhulu. Esesondela esangweni lomuzi, bheka kwaphunyiswa ofileyo, indodana eyodwa kanina, yena engumfelokazi, nabantu abaningi bomuzi babenaye. Yathi inkosi isimbonile, yamhawukela, yathi kuye, ungakhali. Yasondela yathinta uhlaka abaluthweleyo basebema. Yayisithi, nsizwa, ngithi kuwe, vuka. Ofileyo wavuka, waqala ukukhuluma, yamnika unina. Bafikelwa ngokwesaba bonke, bamdumisa uNkulunkulu bathi, kuvele umprofeti omkhulu phakathi kwethu, nokuthi uNkulunkulu bahambele abantu bakhe. Ake sisho sonke, kuvele umprofeti omkhulu. NoNkulunkulu bahambela abantu bakhe. Yes, qhubeka. Waphumela lelizwi ngaye kulo lonke iJudiya nakulo lonke langakhona. God bless our food in Jesus' name. Amen. Hallelujah. Incwadi lebhalwe uLuka ngokweprofession udokotela. Hallelujah. Uma ibhala lencwadi uyibhala uqondanisa nofuna ukuveza umsebenzi kaKristu Jesu njengendodana yomuntu. Hallelujah. Enesihe nabantu. Indodana yomuntu enomhawu ngabantu. Indodana yomuntu ephenduka umhlatshelo. Hallelujah. Uma ilanda uLuka uyilanda ngokuhluka mayiveza ukuzalana kukaJesu njengoba belanda nabanye ukuthi uJesu uzalwa ubani. Kodwa ela chapter number 3 uthi uJesu umveza emsusa kuAdam. Ethi uAdamu okaNkulunkulu. Hallelujah. Abanye bathi bayilanda ukuthi uzalwa uMaria. Kodwa yena mayilanda uyilanda eqaleni la kwakonakele khona izinto okwakonakele umhlaba uphendukile. Hallelujah. Ukuthi uJesu indodana kaNkulunkulu uzele yona leyo nto ukuzolungisa isimo umonakalo owenzeke ensimini yase-Edeni. Ubonakala okwakukhona ensimini yase-Edeni manje sekuvele umsindisi nozohlawulela izono zabantu, nozolanda umuntu ekoneni kwakhe. Ubonakala okwakwenzeke kuAdam kuzolungiswa manje uAdam wesibili uLuka mayiveza. Bheka nalendlela azalwa ngayo, indlela yokuthi uMaria noJosepha abayitholanga indawo umsindisi ayingazalelwa kuyo. Hayi ngoba babengenayo imali yokuthi bayobheka amalonje, ayikhona imali, kodwa kwafumaniseka ukuthi kugcwele ngisho kumalonje. Yayingekho indawo uJesu ayingazalelwa kuyo ngoba kwakufanele kufezeke umsebenzi kaJesu owayizowenza. Ukuthi wayizoba inhlawulo yabantu, wayizoba umsindisi wabantu, wayizoba isihlangu noma isihlengo sabantu ebasusa abantu njengoba babethi mabonile base bezama ilwane ukuhlaba ukuthi kuzolungisa indaba yabo. Manje makuzalwa uJesu uNkulunkulu uyaveza ukuthi manje sengathi ngihamba kancane ngaseyilwaneni ngoba uJesu uzokwenza umsebenzi opheleleyo. Ingakho ke mayilanda uLuka eyilanda esuka phansi ekonakaleni kwezinto ukuthi konakala kusuka kuAdam. Hallelujah. Let's funda khona ke bathandekayo uchapter number 7 incwadi kaLuka ukuhluka kwayo
izoveza umsebenzi kaJesu ewenza kubantu, ezoveza isihe sikaJesu noma uthando lukaJesu ngabantu. Mafunda uchapter number 7 ufunda lapha kusuka ekuqaleni. Lithi uJesu uma ingena eKapernaum kwakukhona isikhulu samaRoma. Umphathiswa lo owayikhuluma izwi mesiyalalela. Hallelujah. Lo mphathiswa owayikhuluma izwi masiyalalelwa kwase kwenzeka inkinga kanti uzogulelwa enye yezingceku zayo ethenjwayo. Hallelujah. Uma kugula inceku yayo usethuma izingceku zakhe ukuthi ziye ziyofuna uJesu la angakhona. Uma zimthola uJesu zifike zizobika udaba ukuthi uJesu ubengeze yini ezosindisa inceku yenduna yekhulu. Hallelujah. Amen. Bazama ke ukumbekela uJesu ukuthi kufanele kangakanani ukuthi ayosindisa. Hallelujah. Bazenza izaba bayenza yonke into ukuthi cha we Jesu kufanele uyeke yonke into oyenzayo. Uye kule nceku egulelwa inceku yayo. Bayibeka izathu. Bathi okokuqala lo muntu unothando nabantu. Hallelujah. Ngakho ke Jesu uyeka yonke into oyenzayo ngoba lo muntu unothando nabantu. Hallelujah. Omunye futhi Jesu esingakueda ukuthi pheke othando lo muntu lona uyena osakhela isinagoge. Ngakho ke kufanele Jesu ukuthi uhambe uyosindisa inceku yalo muntu ngoba lo muntu ulusizo olukhulu. Hallelujah. Uke washo umfundisi ukuthi umuntu uma inemali uyalalela. Hallelujah. Kuyenzeka ngisho sikhonza umuntu uma inemali yena eyibone sengathatha umfundisi walelo bandla ngoba yena unemali. Hallelujah. Kuyenzeka umuntu onemali ngisho ekhaya abona ngathi uma sekuthintwa yena ukuthintwa ibreadwinner ngoba unemali yena uyalalela. Hallelujah. Akuthi yabona kwi-chat WhatsApp group yomndeni uma kwaphuma yena kutatazela kwasani ngoba kuphuma umuntu onemali olalelayo. Hallelujah. Wonke umuntu wathi waphuma. Wonke umuntu kwenzakalani kwenze njani ake kuphume wena ongenamali. Ngisho kwi-meeting yomndeni akekho ukutshela ukuthi kwenzakalani. Ngisho kuzohlawulwa ingane nje ukuthi kukhona okhulelele ekhaya kuzohlawula akekho kunakayo. Wenzani lo sistefu sibangela istefu akabona siyadlala yini la. Ake kuphume onemali kutatazela kwasani. Nalapho kuKristu umuntu onemali uzenza sengathi ngathi kubalekile. Webazalwane uma silakekho umuntu obalekile ungazi uyitshela ukuthi ubaleke kangako. Hallelujah. Kuthi kufanele ukuthi uJesu angihambele. Webazalwane ukusindiswa kwethu kwangafanelekile. Ukuza kwethu kule ndawo akekho oyifanelekile. Ukuthethelelwa kwethu izona akekho oyifanelekile. Ukuma kwethu kule ndawo akekho ngisho yedwa oyifanelekile. Futhi akekho ngisho wayazi ukuthi uza kusindiswa kodwa uNkulunkulu ecebile ngesihamba. Wagijima wayenyusa iswitch eyayiwile kuGenesis chapter number 3. Iswitch eyayiwile ukuthi ungayikwazi ukuzwa izwi likaNkulunkulu kodwa uNkulunkulu ecebile ngesihamba kungumusa ngokuba sisindisiwe. Akekho ofanelekile. Hallelujah. Noma ngabe unemali kodwa awufanelekile. Akekho onganentengo yokuthenga insindiso. Hallelujah. Akekho owayengeza kuJesu uJesu yena engamdonsanga emdonsela kuye. Akekho ofanelekile. Asifanelekile. Ngisho ngabe ubunemali kodwa sifanelekile. Ngisho ngabe bushumayela kodwa sifanelekile. Ukuba kule ndawo akekho ofanelekile. Bathi kufanele Jesu ukumsize lo muntu ngoba usinakekele futhi usakhela ngisho isinagoge. Kufanele Jesu ukuthi uhambe umhambele lo muntu. Hallelujah. Lithi iBhayibheli uJesu wabe
esiyazama njengokufaneleka njengokusho kwabo ukuthi kufanele. Wabe seyahamba uJesu eseyakhona. Uthe uJesu esesendleleni lesi sikhulu saphinda sathumela umbiko. Sathi miseni uJesu engabeseza. Kwami ngokuba ngifanelekile. Ukuba uzongena ephahleni lomuzi wami ngifanelekile. Webathandekayo asifanelekile. Asifanelekile. Icilo mina bana into esivule ngalo lishintsha inhliziyo ukungcola kwenhliziyo. Hallelujah. Ubonakala even ngisho amanzi asolwandle ayingegeze nasinye ngoba sifanelekile ukuba la. Kungumusa ngokuba sisindisiwe. Hallelujah. Wathi ungabuseza ngokuba asifanelekile. Akufanelekile ukuthi uthinte uphahla lomuzo. Ngisho ngabe usuhlabelela kanganani asifanelekile. Ngisho ngabe usushumayela kanjani kodwa asifanelekile. Kungumusa ngokuba sisindisiwe. Hallelujah. Wathi tshela uJesu ukuthi akashiswe. Hallelujah. Akathumelizwi. Ngoba nami ngiyabusa, nami ngishaya umthetho, nami angisukumi ngizenzele kodwa ngihambisa izwi. Ngakho ke Jesu la ukhona awushizwi umntanami uzophila. Wathi uJesu ukholo ongaka kuveleni. Hallelujah. Wa understand ukuthi izwi likaJesu linamandla okulanda umuntu ofileyo. Izwi likaJesu linamandla okulanda umuntu osemathunzini. Ngisho ngabe ukusipha isimo kodwa izwi likaJesu linamandla. Ngakho khuluma izwi umntwana wami uzophila. Hallelujah. Yilo lozwi uJesu akakatshela kwathiwa uyagula uLazaro. uJesu wa relax. Hallelujah. Wahlala uJesu until isimo size sibe worse. Ngoba uNkulunkulu uyahlala ukuze simazi kwilevel yakhe. Hayi uNkulunkulu wama levels. Awutshela seduze ukuthi uNkulunkulu wama levels. Uma ngabe umazi uNkulunkulu lapha iflu uzokufundisa isifundo. Uthi uNkulunkulu nangaphezulu kweflu uyakwazi ukungenelela. Uma ngabe umazi engenelela kwezinye izinto uNkulunkulu wama levels ufuna ukufundisa. Noma ngabe umthandazo wakho uyawuthandaza ubona zathi akawunakile kodwa uNkulunkulu wama levels. Hallelujah. Wahlala uJesu wathi no bazongazi ngeside elilodwa ukuthi ngilapha iflu. Mina angiyeni uNkulunkulu wamaflu kuphela. Nangaphezulu kweflu wahlala until aze afe uLazaro. Hallelujah. Aphinda bamWhatsApp. Bathi bayicheck uWhatsApp. Hallelujah. How? Bathu seshonile. Wathi bayicheck istatus wabona ukuthi rest in peace. Rest in peace. Hallelujah. Hallelujah. Wabala wathi number 1. Wathi number 2. No naku rest in peace ngifuna bazi ngokosiko labo ukuthi umuntu mayisena 4 days akakwazi ukuvuka. Hallelujah. Wathi bayifika wathi nimbeke. Bathi Nkosi usenuka. Kodwa umbuzo uthi nimbeke. Kuyenzeka uNkulunkulu abuze nje umbuzo. Lo mfunayo useqeda amadoda kule ndawo. Lo mfunayo uphuza from Monday to Monday. Isidakwa sendawo. Nangaphezulu kwalokho uNkulunkulu yakene ubuza ukuthi nimbeke. Hallelujah. Angifuni ukuthi usenuka kodwa nimbeke. Hallelujah. Bahamba naye wathi mayifika kufa umuntu wazalwayo. Umuntu ufile. Kufa umuntu. Ufika uJesu uthi ngiyabonga baba. Ngokubungiswa njalo. Kufa umuntu la. Kodwa uthi uJesu ngiyabonga ngokubungiswa njalo. Hallelujah.
wakhuluma izwi wathi susani itshe, balisusa itshe, wabe sethi Lazarus vuka. Wathumela izwi kumuntu elele phansi, izwi lakhe lagijima la esidunjini, izwi lakhe langena ngaphakathi, izwi lakhe lafike laqoqa meeting nempethu, laqoqa meeting nempukane, izwi lakhe impethu lathi izwi hlanzani inyama kaLazaro. Namuhla kuney'mpethu ezizohlanza izidumbu ezidlile, izwi linamandla. Haleluya. Laqoqa meeting, izwi lagijima emathanjeni afileyo, enyameni efileyo, lafike lamvuza. Ithi-ke le nceku lenduna le, thumela izwi, khuluma izwi lapho khona. Haleluya. Wathi mayisibheka bathi bebuya bafica ingane isivukile. Haleluya. Wathi mayibuza isikhathi kwaqondana nesikhathi uJesu akhulume ngaso izwi, ingane yavuka. Wabe seyakho wathi angikaze ngikubone umuntu onokholo ngaka. Haleluya. Wahamba uJesu bazalwane waze wafika emzini waseNayimi. Ufika emzini waseNayimi, ufika kunomuntu ofileyo. Elithi iBhayibheli kwakuyindodana eyodwa kunina. Haleluya. And lo muntu ngoba efile, le ndodana eyodwa ngoba ifile, sekuze kwahlelwa ngisho usuku egcwatshwa ngalo. Haleluya. Sebeze bahlela ngisho usuku. And lo muntu akasekho ngisho emakhazeni, usephumile emakhazeni, usesekhaya. Haleluya. uJesu ufika nje umuntu akasekho ngisho emotional. Haleluya. uJesu ufika ngesikhathi esibi, mfundisi uSikhakhane. Ufika uJesu umphathi wohlelo, uhlelo useliqedile. And uJesu ufika nje ngisho iprogram yayisivaliwe. Ufika uJesu nje iprogram intombazane isihambe yawaqoqa amaphepha, yahamba yawaqoqa. Haleluya. uJesu ufika ngisho khalayo useze wathula. Haleluya. Ufika uJesu izinto zonakele kulo muzi. Ukhona bekhulumela abangani, ukhona bekhulumela inhlobo. No antu wale ekhaya usumile wathi uyingane kabhuti sizoyibheka. Makukhona into enikhala ngayo ingane kabhuti nitshele mina. Kusho umuntu ogcina ngalelo langa ofana nabazalwane bawucela umthandazo athi sizokuthandazisa. Haleluya. Kusho inkulumalanga ithembiso basebenzenzile enganeni kabhuti. Haleluya. Nabakhalayo sebethule, nabambayo sebeqedile. Ithuna lase liready ukufaka umuntu. Haleluya. Kanti kuzofika uJesu, indodana kaNkulunkulu, uze emgcwabeni wendodana okuthiwa indodana eyodwa kunina. Haleluya. Iyona yodwa. Kushona le ndodana eyodwa. Haleluya. Iyodwa kunina. Unina usekhale wazowathi akithi yabona isibongo sale ekhaya kusho ukuthi isibongo siyaphela. Ngoba umuntu oshonile kushona indodana. Okusho ukuthi noma nethemba lomakoti wasegeza izandla asophinde sibe nomakoti abakushonile indodana lekhaya. Haleluya. Isibongo siyaphela. Haleluya. Lo mama ilona themba lakhe lusanda, ilona themba lakhe. Futhi ngiyacabanga ukuthi wayesezame yonke into ukuthi nje
ngisho ngingangagqoka kahle mangigqoka indodana yami. Haleluya. Kungenzeka ukuthi wayeseboleke ngisho imali mhlawumbe isisethertiary ukuthi one day indodana yami izosebenza, izoyibuyisa imali, izomondla, izongakhela umuzi, kodwa namuhla amathemba akhe ashabalele. Haleluya. Isibongo siphelile, ithemba lakhe lishabalele. uJesu bazalwane wafika segezwe izandla. Haleluya. Wafika nakwethi impilo amathemba eseshabalele. Haleluya. Kwase kuthiwa asaphinde kulunge lutho, kodwa wafika uJesu. Bakhona abanye ababelala ethaveni. Bakhona abanye abantu ababeshaya amadread belala ethaveni. Wafika uJesu. Haleluya. Esazi ngisho mensheta. Haleluya. Wayesebuka yebo umuntu ophemayo umtshela ukuthi ugwayo ngakuphi. Haleluya. Amen. Uhamba nje eqalaza abone uthi oh makabona kule ngiyiteko. Uyazi ukuthi leti la around. Haleluya. Wakwebhema insango uze wazi ngisho ukuthi ustaff bani ajabulele inhlamvu eyiningi kathi I won first grade. Hallelujah. I won first grade. But uJesu ufika segezwe izandla. Awu Jesu. Hallelujah. Awona uhandlo kunane igama lakho lona inhlamvu eyiningi bayoceleni kukhona ngazi kuthiwa yini. Hallelujah. Kodwa uJesu uma kafika, yabo uJesu ufika ingane zami, ufika usho umncane ngomzimba. Sekubeka into phezulu. Hallelujah. Uthi sebazamamukela ukuthi lo muntu nje uqoka ko 6 years. Mayo uthi umdala na 40 years, kodwa ubheka ko 6 years. Oh Jesus. Hallelujah. Oh, what the Jesus. Esehlala ngayo mandiya ambambe la ngemuva. Hayalinga lehlala wena. Wena. Senenzela ukuthi uthenge nje la. Behlukane na ngoba usamile wona bethu 12 wasama for 6 years akukho kulangana okulingana asimzame kubona laba abangangayi bese bayalibamba la uthi uyafika endlini hayibo wangena abantu aba5. uJesu ufika impilo ikileso sigaba. Haleluya. Ungavumi ungcwabe iphupho lakho. Haleluya. Ngaba ungcwabe iphupho lakho. Mase kuthiwa awusoba into yalutho emhlabeni. Haleluya. Kukhona nje abaziya abazali ukuthi hayi samukela lo mkhwenyana sipostela lo hayi uright kunankinga. Uxatshwane kuphinde kuposta sebeyazi. Hallelujah. Sebe understand namole ihlala ukuthi ngenzeka ukuthi uJoe mayingekho kusenzo. Sebe understand ukuthi uJesu bazalwane. Ufika sebona ke. Hallelujah. Amen. Ufika sebona ke. uJesu ufika emndenini kuthiwa thula wena ukhulumayo. Hayi bona asidali la. Uyabo umntwana makasho asidali la asidali la wena. Asidali la. Kufuneka sithenge inkomo isidoba sikama asidali la. uPaulani yini ikhuluma uJesu ufika ngisho abantu bebukela phansi. Asidali. Hayi uPaulani hayi asidali la sikhuluma ngemali la asidali la. Isidoba sikama sifuna siphumile ayikho into ekhulumayo themba thula. Hallelujah.
angiphathi ke mawo wathi left ku WhatsApp group we senza lesithini noma ngayibhalela nje left ukhona vele uphathi left bese uyesu isidabazi ubale kwenzani lo uthi akwenza ngini because sebebukela phansi kazola ndoba lencongobani unani haleluya unani ngoba salwane uJesu eyiqoqa impilo yomuntu kwezwakalizwe lonke umhlaba wonke kuvela umprofeti omkhulu ngizokhuluma ngumprofeti omkhulu Jesu umprofeti ohambela abantu bakhe umprofeti afuni lutho lwakho owakhethi ukuthi aleke afe endaweni yakho ngalolu suku uJesu abethelwa ngalo kwakuwusuku lokuthi ubhubhe umhlaba kufa umuntu kodwa wathi ukuthi kufa umuntu akufa mina wathenga eyakhe impilo ngegazi lakhe kuvela umprofeti omkhulu haleluya kufa indodana and uJesu lithi iBhayibheli uyafika uJesu uhlangana nofileyo ngasesangweni kuhlangana indodana ephilayo yaphezulu ihlangana nendodana yaphansi efileyo kuhlangana amadodana haleluya uhlangana esangweni kuzobonakala kuvela umprofeti kuzobonakala ezogoba uphondo indodana vice indodana haleluya kuzobonakala ufika uyabona abantu abambithule uma ke bafika usushumayela kwawena uyangatazela sebefika nophisana wendoda bezokala bafika balikani ibhokisi na ubona ukuthi weke ngizashumayela la haleluya haleluya kudlula isikhashana uthi uyabona kukhona oqhamukela kudavu aqedile mfundisi samile thina haleluya ithuna selikhamise ngokwanele liready ugunya umuntu yeke ungalenzi iphutha uye ethuneni uJesu ekhona ithuna lakho liready ukugunya wena kodwa namuhla sizophephisa uvela umprofeti omkhulu sizokulanda ungakafi ayikho impilo ngaphandle kaJesu ungalingi ukuzama ukuphila ngaphandle kaJesu don't take that risk kwi-risk ukuhamba ungena Jesu haleluya ufika uJesu indodana kaNkulunkulu kufe indodana eyodwa kunini uyabazi lobo buhlungu kuyiyona yodwa uzofa ithemba lakho okusho ukuthi ithemba lalo mama lalingasasekho angazi ukuthi liphi ithemba lakho haleluya kodwa lo mama wengesena lutho haleluya kufa indodana haleluya angani sikhakhana uElisha wathi ehambela eshumayela ehamba baze bangena komunye umuzi kanti kulo muzi umama enga right unemali unayo yonke into haleluya kodwa lo mama ikhona into eyodwa eyayishoda uyabanakekela uyakha uzukhuluma nendoda yakhe uthi we baba lamaqili makathi we baba haleluya we babe we love mina ngicabanga ukuthi akaholile njalo yena kodwa uhola mina kusasa yazi mina bengicabanga ukuthi ngisithe ukuthi hawu idate haleluya budget umuntu ngemali yakho budget ngemali yakho haleluya
noma ezakuthuma ethi hambe uyocrossa mina mfethu mina ke lapha sabafunda oba ngiyocrossa ngenza sure kuya nezinto abayifunwa yimina sebenza sure lapha yana ukuthi mangiyocrossa funa before mangithatha ngishuthe ilo leli rice phaka uthi no mama uthi no ngilazi ndoda uyazi ngisho thengani ngiyashuta asikwazi ukuthenga haleluya bengoba nje ayithombe ufuna idelete hey asikwazi ukuthenga ayithathi lo isikhuthume thina uthi no mama imali baba ikhona asakhe manje bakhe ikamera liphezulu ngemali eshisiwe haleluya kanti kuzongena uGehazi ehamba nomprofeti uthi uGehazi kuElisha kunento eyodwa ngiyiqaphelile kuloma lo mama akanayo indodana usinakekele ngakho konke kodwa indodana akanayo uyimali unayo umuzi unawo imoto unazo indoda unayo unakho konke akudingayo kodwa indodana akanayo uthi angalinga thatha irisk uma nazo zonke izinto kodwa indodana ungenayo uyofa kuphujwa it doesn't matter ukuthi usebenza kahle akunankinga ukuthi udrive imoto enkulu kodwa uma ungenandodana uyofa noma kuthiwa kuyaphilwa unomama unakho konke kodwa indodana akanayo haleluya Elisha wakhuluma naye wathi ngonyaka ozayo ngalesi sikhathi uzobe usugona indodana kwasho ukuthi ukhuluma nomuntu obese expert wazi wakhathala wathi ungadlali ngalo wabazalwane uJesu ufika sekuyileso state haleluya uJesu mase yafika empilweni yomuntu haleluya wathi ngonyaka ozayo ngalesi sikhathi haleluya ngoba bazalwane akusizi kuba nazo zonke izinto kanti umuzi unawo uyindodana unayo wakwakhala uAbsalom wakhala wathi akalandwe wathi ukhumbula ubuso benkosi wathi ukhumbula ubuso benkosi waze wenza ama means ukuthi athole attention yenkosi wathumela kuJowabe bamziba wabe sethola impumusha eseyifaka umlilo seyihamba zongena ensimini sefika idestroy wayenza yonke lento ingoba ufuna ubuso benkosi umbuzo wakhe wayethi ngilandelele eGeshimu uma ngabe ngasumbona ubaba kuyamsiza ngani umuntu ukuze usizwe lonke kodwa lahlekelwe ukuphila kwakhe asikwazi ukuhlala sinethezeke inkosi ingekho silandelele eGeshimu uma ngabe singasubona ubuso walwa ilwa nayo lento enqabela ukuthi uwazane noJesu ngaba angikwazi ukufa ngingabonile ubuso benkosi wathi ngilandelwe eGeshimu mangabe ubuso benkosi ngazibona haleluya kwakwafika umbiko ufika kuEli kwathi impinge lisinto uIsrayeli uyahluka wayihlalela uEli wathi amadodana akho afile wahlala uEli wathi izikhulu zonke zifile wahlala kwanathi kwangena umbiko othi nompholo kaNkulunkulu uthathiwe lithi iBhayibheli wahlehla nyovana wawaphatha wathi akwazi ukuphila ngaphandle kukomphongolo ngingaphila ngaphandle kwabantwana ngingaphila ngaphandle kwemali ngingaphila ngaphandle komsebenzi ngingaphila unkosikazi engekho kodwa ngikwazi ukuphila umphongolo uthathiwe
Kuvela umprofeti omkhulu. Hallelujah. Sizoletha lezo indaba. Umprofeti ovelile, umprofeti omkhulu. Hallelujah. Ingane yafike yakhala ngekhanda. Yathi ngafa ikhanda. Ngafa ikhanda, ngafa ikhanda. Ngafa. Wathi umyeni mthathele aye kunina. Kuzimo umzali mayingekho empilweni yakho. Emasimini uyalima. Angabe uthatha ingane webheka uthi mthatheni imise kunina. Kwasho ukuthi kwakuwusuku. Hallelujah. Kwakuwusuku. Hey, what we mean about 6 years. Hey, bazalwane, asikwazi ukuphila ngaphandle kaJesu. Hallelujah. Asikwazi. uJesu wasilanda sibhizi. Sasibhizi. Hallelujah. Wena le busy yakho ngiyibona nje. Awubhizi ngalutho, wena mawubhizi ngabafana nje kuphela. Thina kwakukubi. Kwakukubi. Wasilanda uJesu. Ngikhumbula ngelinye ilanga ngiyolapha le kaNongoma. Ngiyobethela kaNongoma. Wabazalwane. Ihlezi ngisho le. Ngiyobethela le kaNongoma. Uma ngiyobethela kaNongoma ngangifika nje kahle intambama. Noma ngibethela phi ngangifika nje intambama. Ngifika abantu ngibabeke endlini engasendle. Angazi ke manihlala eThekwini uthi indle engasendle ungena uma ungenayo indle engasendle nanga uJesu. Ngoba idlozi akwazi ukuthethela forum. Thina siphuma kulona. Awukwazi ukubiza omkhulu ubabizele ekamerweni. Kuleli kamera ogina kulona imkhulu. Wona lo uzoshaya nje ingane. Umuzo nedlozi awuyishaya ingane egcekeni. Ingane ishaya ngaphandle. Siphuma khona. Leli dlozi othi yalibiza lizoxabana nawe la. Nangu uJesu. Wonke umuntu ongenayo indle engasendle. Nangu uJesu. Yebo. Hallelujah. Hallelujah. Sasibabizela endlini engasendle. Uthola ukuthi ikhandlela limnyama likhona, elibomvu likhona. Masiyobethela, uma siyovala amanzi amnyama sasebenzisana kuwe emnyama. Uzubona siyazazi ngaphela lezi zinto. Kuwe emnyama sasihlaba. Sipheke nomuthi wamanzi amnyama. Mayiqedwe usipheke nomuthi wamanzi amnyama bese beyidla esithebeni esonto. Hallelujah. Sidle esithebeni esonto sithethela namanzi manje. Hallelujah. Bese sithatha lawo mathambo siyethulele lo muntu wale ekhaya owayinolaka. Ngehla kwekhanda lakhe bese siyahamba umgodi bese siyofakela amathambo. Ekseni bazobe bephalazela la. Hallelujah. Kwenze isimanga ke. Sibetha abantu siqede sibethele. Siqeda apho. Labantu basendlini bavalele. Kodwa kwathi kusekuseni. Zonke lezi khokhwane besiyibethele. Zingenhlaphe kwekhanda lapho. Nangenhlaphe kwekhanda lo sisengaba naye. Akekho umuntu wale ekhaya usibonile la endlini kuvaliwe. Ukhiye thina. Kodwa kwasa yonke lento ade siyifaka ila kuthina.
Akudlalwa kalongoma. Hallelujah. Ngifuna ukuvezela uJesu usilandephi. Hallelujah. Usilanda uJesu uvalwa amehlo. Kodwa wahlofa uJesu wasilanda. Ngaphandle kokwenza lutho. Webazalwane asidingi nokuthi kuze kufe imfene kuma uza kuJesu. Woza kuJesu usathakatha. Woza kuJesu usaphuza. Woza kuJesu usanenhliziyo. Woza kuJesu uphisa namadoda abantu. Woza kuJesu. Isizi impilo yomuntu. Ungalindi uzube right. uJesu akudinga right. Udinga azomenza abe right. Asiyeke lutho. Asizanga sesiyeke izinto zeza nakho. Wena ungizwayo nangu uJesu. Akudingeki imisebenzi. Akudingeki lutho. Ayikho into qualify ekwenza ube qualified insindiso. Ukuvuma uJesu nje. Ukukholwa uJesu nje. My God. Othi wemfundisi. Lesizinto ngiyazenza. Kodwa bengazi ukuthi akudingeki nokuthi ngiyeke. Ngifuna ngize kuJesu ngoba uJesu uwona umjovo yekisizinto. Hallelujah. Wangena uJesu madoda esangweni. Wangena iprogram ivaliwe. Umphathi uhlelo eselhandovini. Nomfundisi I'm sure ukuthi kwakumfundisi olithengiwe nemali wayisayamukela ukuluva lo. Nokudla kwasemkosengokuluka kahle kunuka semshadweni. Basebenzisile iphunga. Ngisho itafula eselibonile umfundisi ukuthi mangiqede kodwa umfundisi oza ngapha. Ikofika uJesu uzobhiza yonke lento. Wafika uJesu umfundisi esayithathile icheck. Lokuthi uzongqovela labantu laba bakholo. Uzoba charge imali. Hallelujah. uJesu ufika la. Ufika noma ephethe ihlahla lomlahla Nkosi. Esefikile. Sizokulanda namuhla sethu. Sihamba nawe. Siya endlini yakhe yokugcina. Sisazofika sigcine yonke imicimbi yakho. Bese sizokulanda. Kodwa kwamanje uyendlini yakhe yokugcina. Hambe nawe. Iyangixaka lento. Iyangixaka lento. Ngoba umuntu ufika efuna isite azayithole. Mfundisi unzalo. Ayithole isite kanti ingane zakhe afe. Ingane zakhe ihambe. Zithi namuhla sikulandile. Sikuyise ekhaya. Lo muntu akasakwazi ekhaya lakho yena. Uziyagijeza uyihlala. Nawu Jesu. Uzofike ukhulume nehlavu. Unikeze imbuzi hlafu. Ukhulume nembuzi. Uphinde wena uyihlaba imbuzi. Le mbuzi akho iphathisa imkhonzo sikhonzele kobaba mkhulu. Hallelujah. uJesu ufika sebemthathile laba phethe amakhandlela base bawakhanyisa. If wayinentombi angazi yayisiwise kangakizama noma iyabona ukuthi nangi ngizovuka naye mangiqeda la. Nangi ngizovuka naye. Athi ke ngiyiwise. Isimbonile. Awunkosikazi kaJobe ehlaphi wayibone kahle azovuka ngayo. Thuba uNkulunkulu ufe. Wayengeke indoda akathi ife nje wayesembonile. Wena nje thuba ufe. Hawu kangalula kanjalo nje ufe. Go. Heyo kana kanjani la. Bathi bekhala bebeqalaza. Hallelujah. Wafika uJesu. Wahlangana nomuntu ofile esangweni.
kuhlangana ukuphila nokufa bahlangana esangweni, kuhlangana indodana nendodana. Likhona iqulu elihamba noJesu liphelezela ukuphila, likhona iqulu elihamba nomama nalo liyaphelezela, baphelezela umama uyongcwaba ingane yakhe. He, ungavumi ukuphelezela abantu bayongcwaba iphupho lakho. Khona amaphupho afile, abanye abantu bayingcwabele bona, abanye abantu bangcwatshe amaphupho bangcwaba nabangani babo. Uma besibona sisindisiwe ithi ayinyoni, wayibona inyoni esitufuza kamnandi nje, bona inyoni nje. Nangu Jesu, ufika uJesu esangweni, isango ezothi isango, kufika umuntu othena mina ngiyisango lezi ongena ngami uyaphinda angene aphinde afumane indlela. Wathi mina ngiyisinkwa sokuphila, nanti isango elinguJesu. Haleluya. Ufika uJesu esangweni konakele, ithuna libhiwe, ithuna seliredi, abaphuzayo sebephuzile, ukudla kunuka kahle. Haleluya. Wafika uJesu wathi stop it, stop. Hayi, kanjani sombeka kanjani ihlahla sesikhulumile asikwazi ukuma esangweni. Wathi uJesu stop it. Namusho uJesu uzothi stop it. Angazi ukuthi nekuhlupha empilweni yakho kodwa uJesu uzothi stop. Angazi ufo abantu abangakekhaya kodwa uJesu uzothi stop. Angazi kwenzakalani empilweni yakho, kukho konke obhekene nakho, ufikile umprofeti omkhulu uzothi stop. Naye emkilungano yenzayo uzothi stop. Haleluya. Kodwa ukuphuza kanje ayikho intombazane ephuza kanje. Intombazane ithi mayichama ibhole phansi ibhoko. Ingakazi iphuze, kodwa mayichama nokutshwana. Nangu Jesu uzothi stop it. Noma athi ushintshaniswa abafana. Haleluya. Kodwa uJesu uzokukhulula namuhla. Wabona uJesu ukuthi baqinise ikhanda, wagijima futhi wathinta uhlanga. Bephume ethwelwe ngohlanga, kodwa utheseka wasekuyena uthwele uhlanga. Uphume ethwele ngohlanga, kodwa mayisengena ekhaya sekuyena osethwele uhlanga. Ngoba uJesu makafika kushintsha izinto empilweni yomuntu, kuguquka izinto, kuguquka amatafula obekungaphansi kuba ngaphezulu. Mase fikile uJesu, ufika emsebenzini bethatha into engelutho, kodwa makafika kuguquka izinto. Haleluya. Wavala ithuna, angazi bafakani, angazi nomfundiso owayemukela imali wabuya wahlala nendaweni yakhe kwahlukile. Kodwa lithi iBhayibheli uJesu wamnikeza umama indodana yakhe ethokozile ejabule, ngoba kuJesu kuvuka izinto ezayifile. Sasifile ngenxa yeziphambeko zethu, kumusa ngokuba sisindisiwe. Sasingelutho, wafika uJesu wasenlutho. Sasingashayeli izandla, uJesu wasenza abantu abashayeli izandla. Sasingelutho, sasigqoka ilutho. Siphakame sibingenyama. Wazwakala izwe lo, kwazwakala inayimi yonke. Futhi usikhakhane kwezithandaza. Wazwakala inayimi yonke. Bathi kuvele umprofeti omkhulu, uNkulunkulu bahambele abantu bakhe. Kwake kwaboshwa intombazane, kanti babopha intombazane enomprofeti endaweni yakhe.
bathi beyolwa noIsrael base bebuya nentombazana. Kanti babuya intombazana enesambulo ngomprofeti endaweni yakubo. Yathi washa izitsha inhlini intombazana. Hallelujah. Yathi washa izitsha ipheka. Kodwa ingqondo yayo ithi ekhaya kunomprofeti. Yathi klina. Tata Nkosi inhliziyo uyihlanzisise ingcolile indukile nazizono zithepha iyaklina ithi Tata Nkosi inhliziyo yami ingcolile iyambona uyagula unaHamani. Yathi kodwa wemama ngicela ukukhuluma. Ukhona umprofeti waIsrael. Umprofeti obengadila nalesi simo sikaNahamani. Le ntombazane understand wabazalwane ukhona umprofeti ogama lakhe linguKristu Jesu. Uyazisusa izono zomuntu. Uyageza amahlazo omuntu. Uma ekhona ethi mfundisi usikhakhala uma usuthandaza. Ngicela uthandaze nami sivala amehlo. Ethi ngiyamdinga lo prophet. Ngoba umntaka akudingi lutho, akudingi lutho ozolenza. Akudingi lutho noma usuzame. Akudingi lokuthi uqale kufimfene. Hallelujah. Woza kuJesu. Wonke amahlazo uyawageza. Woza kuJesu uzobuyisa ubusha bakho njengokhozi. Woza kuJesu uzobuyisa ithemba nabazali bakho. Nakuwe lizobuya ithemba ingane zakho. Ziyasho ukuthi wathi uma usedlala utshwala. Kodwa namu uJesu oyisizayo.